I don't know, but this thing couple here for the second time. Let me attend to it. Sometimes uNkulunkulu ukhona izinto avuma ukuthi wena nomakoti ningabi nazo kulonyaka ukuze nibe nani. Ngiyangizwa nje. Avuma ukuthi kulonyaka lo ningabi namali. Ya, ukuze nibe nani. Ngoba lesikhathi ninemali beningenani. Isikhathi abantu bangenabo, nomunye uyaphuma ngerange, nomunye uyaphuma ngeBM, nomunye uyaphuma banabo konke mara abanabo. So uNkulunkulu abesethi ukuze babe nabo kulonyaka angivale izinto ukuze izinto abayitholayo bayithole from the prayer. Ukuze mase ngibuyisa le breakthrough ngoba uNkulunkulu akagabiselani. Into ake waba nayo yavaleka, you must know it's coming back. Alright, it's right. It's gonna be a beautiful night. I feel it in my spirit. Ngithi mina noma ngabe waba nemoto zadliwa waba nemizi yathathwa uNkulunkulu akagabiselani. Uma ngabe wake wakunika akunandaba ukuthi kulahleka kangakanani. Yonke into uNkulunkulu akakunikeza yona is coming back. Now